Position. Son. Alright? Hayi into afana ngitshela yona star. Ufana nani babe? Ngaphandle nje usingathanda into yaziyo nawe ngihlele ngitshela yona. Yini isho lefuna ukuzwa manje? Ngempela sicela yike into afana ngitshela yona. Okay. Wenze njani? Izolo kade uphuma emsebenzini uphuma wayaphi? Ngiyeza la ekhaya. Uneshoya lokho. Ya, into nje engikhumbulayo ukuthi nhlangene noMathenji la ngaphandle. Sazi nje ukuxoxa into engathini. Indaba khona inkinga. Izolo ngithola imessage efonini yakho. Ungangichazela ukuthi kwenzakalani kahle? Message efoni yami. Damn it! Mahlengi. Suku la ekhaya lesixabana sibanga ukuthi wena page phone yami. Basicela, manje ngeke into oyifihlayo ngicela ungivule ifoni yakho. Yini into enzima understand ukuthi ifoni yakhe yami. Ngicela ungivule ifoni yakho manje ngeke into oyifihlayo. Sicabanga sibona into entshawe ekhaya. Ifoni yakho sicela. Layala. Ifoni yami ngiyithole. Basicela. Ayizi zanje. Wesicela, ngicela ungiphumele. Ngiphumele. Kwani? Ayikho into engisazofuna ukuyikhuluma nawe, ngicela ungiphumele. Ungixoshela usengiyela. Ngiphumele, anginandaba ngishathi uye entombini yakho lokade unayo izolo, anginandaba. Ngicela ungiphumele. Umuntu uthanda nayo yonke le minyaka ubhizi kwenza isikile. Ngihambele. Layala. Ngihambele bhuti wabantu, phuma. Ayipheli kanje le. Baby, yo. Ngiyasithanda sami. Guess what? I got that promotion. Ngiyabela sithanda sami. Cabanga nje baby. Yo. Uma. Finally. Nami khona indawo engiphathele yona. Oh, is it? Talk to me. Sikhona. Oh wow, I'm serious. Babe, I can just tell you what to go. It's a boy. Hey! Ngizofana nawe. Exactly. My bro, I think ingozi la ibona ingozi la. Wena uthiwa kanjani wena mfethu? Usenetwa nje kwela mali ukhunjani le msebenzi usekhulela ubona ukuthi ibhomb le kade xabana nje into kweni. Awapapa wena. Ngiyatholisa mama ngiyatholisa. Mina kufanele ngizoshadiswa yimina. Uqale dining Ubhe khona? Ngiyeza no pay. Oh, all right. Ubanda qa. Ngeke phela phansi ngenza liti. Alright, sana. Hey, baba. Indaba yakho ngiyibona ithatha. Sitho sithi. Inike le. Impahla enkulu. Hayi, kade wakuhleli lapha. Bengazi kube yingisiza nangelinye ilanga. Kodwa nathi kuyasebenza namhlanje. Hey, ukushada lokho usuvela ube ogoloko nje ubafihle nje omafitha bande. Bavu. Awu ugoloko into ehlala nje phela mntaka baba uyawazi nje lokho. Kodwa masikhuluma ivare unika lama promotion usekhulelwe. Izinto ekuyayidida. Yabo nje manje usuphila in control angazi ukuthi kwenza kanjani. Kwenza kanjani ukuthi umuntu ufike unyukelwe ikhunda bese eyakhulela? How come? Kodwa lo muntu sishadile nje naye. Mina ngibona ngathi Uzokwenzeka kanjani sangakhulelwa? mina ngibona ngathi ibhombo kodwa phela. Endenye into kuzomela uyiqaphele indlela okhuluma ngayo indlela okhuluma ngayo ngayo. Oh yeah. And futhi yazini, the conversation ngicela sigcine simhlana ushaya. Mhla ushaya sokhuluma ngayo. Ushada. Yazi sithanda sami ngeke uphele mawusazona nalo mngane wakho. Awukhamba bravo. Saqedeke lapho khona. Kanti manje sekumuntu